bathi ngizohamba khona ngathi bawuphuma bonke lawa lapha ya baphumile abathathu baphume izolo base bafika beza kumina bezobonga Docela ke ukunikeza yena umbhobho ayikhulumela ukhona wedwa la. Ay, udah pernah bapak numpang. Yena nongeni phume kuphakame yena Yamakhosi nyazi lezulu uNkulunkulu Ay smart ay Manazaretha lokhulumayo ngona kaManxele eMandeni enkosini uMathaba umncane ngizalwa uMamkhwanazi ngicabanga ukuthi abaningi bakhona labangaziyo kanti nanoku Gcinwa wami etilongweni ngicabanga ukuthi kwaba indaba eyaduma kakhulu ngoba uNkulunkulu omkhulu wasebuhleni bamaNazaretha mayenza okuthile okufuna ukuthi eqale ekuveze kubantu ukuze nangelinye ilanga okuyobe kwenzeke Manazaretha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha unyazi lwezulu Manazaretha ngihlangane nayo eQalakabusha empangeni la ebenikhona ngolesithathu icala lenzeka ngasekhaya kwaba abafana nje ababili ababegangile ethavele yasekhaya kamzala wami base bethu ukuthinteka kwalimala oyedwa ke yena wase esida ngalokho inkantolo yasisitholile esinecala yasigweba ke 2018 yathi mayisigweba 28 years sibathathu ngahamba ngibuye ekhaya kodwa ngaqoka ifoto loNyazi nginethemba lokuthi ngizobuya ngoba ngangibuye ebuhleni ade ngiyonikela kodwa ngibuyanga
Kodwa ngathi ngisemotini ngibheke eQalakabusha. Ngathi inkosi yamakhosi uyakwazi okwenzayo. Angisukubiza ngayinhlamba ngoba ungangikhiphanga. Unalo uhlelo ukuthi uyokwenza njani. Ngibona la engiyakhona. Manazaretha angcola sezulwini ngathi mangifika eQalakabusha. Ngathi ngino 3 days osuku lwesithathu. Kwafika isibonakalisa inkosi yamaNazaretha uNyazi lwezulu inikelisa abagcinwa ebesinabo eQalakabusha. Kwangathi khona ongibizayo kuthiwa inkosi yakubiza. Ngeza ngihamba ngamadolo kwathiwa phakama usheshe. Inkosi yakubiza ngeke ilinde wena. Ngathi mangiqhamuka inkosi yavele ngiyamalala. Kwaba ukuphaphama kwami. Ngathi emva kwalokho sathola iappeal. Sithema sesithola iappeal ke yayichitha inkantolo. Yasichithela ngisho ibail. Sahlala. Ngihlalile eQalakabusha ngoba ngihlala iminyaka emithathu nezinyanga ezu5. Njengoba sekuze kwenzeka ke mangcwele basezulwini bekumele ngiphume ngonyaka odlule ngomhla ka22 October. Kwathi la kumele ngiphume ummeli wayengimele kwakuba bungobese naye bekuleli bandla lamaNazaretha. Mina eminyango ke bengiyisiyoni bengalona iNazaretha. eJele kodwa ngithema ngifike eQalakabusha bathi mabengibuza bethi usonta kiphi inkonzo ngoba mawufika lapho uyabuzwa kuthi usonta kiphi inkonzo ngoba fanele uhlukanise ukuthi uya ngaphi. Ngathi ngiyiNazaretha. Ethikithini lami ngangibhala ukuthi ngiyiNazaretha. Ukudla okushisayo nento eshisayo ngahlukana nawo ngalelo langa. Ngingena eQalakabusha kodwa ngangena ngiyisiyoni. maNazaretha uNkulunkulu esemkhonzayo uNyazi lwezulu uNkulunkulu. Uyivezile maNazaretha. Mina ngikhulumi ngengatshelwa obaba mkhulu. Ngikhuluma ngokwenzeke kimi uqobo. Kuthe ngomhla ka22 ummeli waya eDurban High Court. Icala lafike lahlala. Lo mmeli ngamqasha maNazaretha ngamkhokhela imali. Le mali engamkhokhela yona yayifikile ko55,000. Kodwa ngangena eQalakabusha ngingenamali. Kodwa ngathi inkosi Nyazi lwezulu ngicela ukuphuma la. uShembe wangipha umqondo nendlela yokuthi ngithola imali hayi kabi. Imali yokuqala engayithola ngathola u30,000. Ngathi u15,000 ngiyovula idocket. Zaqhubeka izinsuku nakho ke sefika umhla ka22. Inkantolo kwasho ukuthi kunoyedwa ongakwazanga umantshi ukuthi eqhube indlela ngecala ngendlela okuyona wasethi uzocela ukulalela ama-transcript kuze icala elibuyekeze. Mangcwele basezulwini lapho kukhulunywa ade sicela ukuthi inkosi yamaNazaretha izejele. Besivimbela obaba abasejele. maNazaretha sezulwini lokho engikukhulumayo ngikususele ekhanda ngeke ngiqamba amanga phambi kwaNkulunkulu. Bonke abagcinwa bangaphakathi bayazi indaba yongena koNyazi ngisho ngingabuyela ngaphakathi. Ngaphenduka ngayisitha kwabanye ngenxa ukuthi ngangithi mina inkosi izongena. Ngihambisana nomhlongo lokuyena owafika nalombono ukuthi kumele ngene inkosi kuze sikwazi ukuthi sikhululwe lapha ngoba khona abanye awobaba bahambela kule ndawo ekanjena akaze belandwe. Okungenzeka sonke ngoba singena lapha singena yiwa amacala abo baba abangalandwanga khona. maNazaretha umhla ka22 ngokuthi ke ngonyaka kulonyaka inkosi wamele ingene ngawo. Kwaba khona inkinga eBuhleni bamaNazaretha sekumele inkosi ize kwaphoqa ukuthi kufanele ibuyele eBuhleni. Sesiqinile. Asidangalanga kodwa sahlala emthandazweni ngoba sathi izwi likaShembe libuyi nambatha. uShembe akayikhuluma inkohliso ngoba wathi uyeza noma engafika emva kweminyaka emithathu. Kodwa kuyobe kufika uShembe ngoba thina sifuna ukubona uNyazi lwezulu. Mina kwakubhlungu ke ngoba bengidonsa 28 years. Bengazi ukuthi ngiyophuma yabona iminyaka engiboshwe nginayo. Ngangiyophuma sengubaba. Ingane zami mhlawumbe ngangiyophuma seyiganiwe ngoba ngimncane ngingaka. Inkantolo yayingipanishe kakhulu.
Bangcwele basezulwini ngoba uNkulunkulu uyayihlela izinto zakhe. Ngifuna lento ungayilaleli, ngifuna le ntshumayelo engiyikhulumayo ungayilaleli ngeindlebe zakho, uyilalele ngeindlebe zasezulwini.